Welcome to Ask FAN right here on FANS Wethu TV. But wami kama wabana ufavor. Yeah, come on, Andile, ne? Defend Sundowns, the Western Cape, mfowethu. Yeah. Mfowethu. Okay, namhlanje udlala nekhosi. Sidlala nekhosi mfowethu. Ekhaya mfowethu. Ngizobashaya mfowethu. Uyababulala ngani? Ngizobabulala 3-0 mfowethu. Angeke balunge. Ngeke balunge mfowethu. Utshele wangeke balunge. Utshele wangeke balunge. Mfowethu ndathatha Soweto nesivumelwano Soweto. Khuluma kumathima seSoweto ndiyazi into yoba manje ndibene nawo. Nesivumelwano ndiyolanda ama-points. Ngoku ndiyodlala ikhaphu iChiefs ndiyoyishaya. Hayo gethi. Ndiyayiqhawula mfowethu. Okay but ngicela ukubuza ke mongadlula waya ku next round. Ufuna ba? Ndiya kwindoda emnyama. Ufuna indoda emnyama. Ndiyakuyiphakaniya. Ufuna indoda emnyama. Ndiyolishaya angeke ndizalikrokre njengoba linesikhalo ngo ndiyoliqhawula mfowethu. Ndiyashaya mfowethu. Hayi ngiyabonga futhi. Sawu